Ubuyele khona ekhaya ake sibheke naludaba nalo idaba lesithunywa. Uma unesithunywa ubona ngani? Uma unesithunywa kwenzakala nempilweni yakho. Ake singene la. Amandla esithunywa makhulu kakhulu, awalinganiswa nalutho. Ingabe ukhona ekhaya washona wanesithunywa, mhlawumbe lawo mandla akhe asangena kuwo. Ikhona into ekuhlupha kuwe lento esengiyikhulumile njengamanje. 1, ungena emanzini, thazela abantu ngamandla ukhuleka, noma uphuphe uprofitha abantu, noma uphuphe ukhulekela abantu. Angikwazi nokusho ukuthi ngabe kuyenzekani kuwe empilweni yakho ubuyele khona ekhaya. Phupha into bese lento yenzeka njengoba injalo, ngoba isithunywa siziveza indlela ezahlukahlukene kuphi empilweni yomuntu. Isithunywa sinamandla. Uma ngabe sifuna ukungena kuwe sikusebenzise, siyayibhlokha ukuthi i-relationship yakho ibe yimbi, ingabe imnandi. Senze bakuhlukumeza, senze into zakho zingakhanyi, imali kuwe ingahlali. Because kukhona imimoya ekayitfola indawo yayo yokuhlala mbuyelo ukhona ekhaya la kuwe empilweni yakho. Yonke into ehlelekile mbuyelo khona ekhaya mayitfola indawo yayo kuphi empilweni yakho. Uma inkomo namathole kanye kuyahlupha ngase kuhlabana ezinye inkomo ihlabana amathole engawona awazo. So uma isithunywa sakho sikhethe indawo yokuhlala la siyahlukumeza, sikumosha izinto eziningi. Kunamanzi empophomo ahlambulula isithunywa mbuyelo khona ekhaya. Nami la ekhaya nginawo athengiswa ngiwo lapho. Uyawaphuza futhi ngawo phinde futhi ugeze ngawo. Bese kuba namakhandlela ihlambulula isithunywa. Liblue, limhlophe, libovu, liyellow. Lamakhandlela naka uyakhuleka ngawo. Lamakhandlela naka uyawathandazisa, uwakhulumise. Uthi ngicela kukhanyise into zami. Kuvuleke inhlanhla, kuvuleke imali, kuvuleke umsebenzi. Makuphame isithunywa sami. Kunesithunywa uthi ungasihlambulula sifuna ukuthi ulaphe. Kunesithunywa uthi ungasihlambulula sidinga ukuthi yonke into yakho bengahambi kahle bese ihamba kahle. Ithunywa ayifani. Umuntu okaphuphe nje into yenzeke but akukho into ofuna aze alaphe. Abanye baphuphe into ezahlukahlukene esengiyibalile kwezinye zakhona, but lo akukho umuntu ufuna umlaphi wendabuko cha. Kusho nje umuntu oboniswako uyaye avezele izinto ezithile ezenzeka kuphi emhlabeni mbuyelo khona ekhaya. Amaphupho ehlukahlukene amaphupho futhi awafanani. Mina mazongena isithunywa bengithola umsebenzi 3 months uyaphela, 3 months uyaphela, but bengilakhi elomsebenzi. Ngandela ngena yonke into emehamba kahle. Ngabona seneyinkomo, nezimoto, akhona kuvuse ekhala kithi, yonke into emehamba kahle indlela engifuna ngayo. Ngimthandaza, angiphuphanga ngibona nginesigodlo ngilapha abantu, cha angizange. Kwavike kwenzekela nje automatic. Angizange ngiyothwasa, angizange ngiyofunda imithi, angizange ngiyofunda iwasho, okuningi ngikufundisa ngilaphakathi. Ngingele mina ngendlela engayiqondi kahle. Abanye kulapha sebakuforce bakufuna ngenkani. Omunye ngaphethe ekhanda sekufuna ulapha, ufuna uthwasa. Omunye ngapha into yenzeke sekufuna alapha abantu. Angisho ukuthi abantu mabangalaphi, kodwa ke ngithi mbuyelo khona ekhaya zibuze ukuthi lento engena kuwe yini? Yini kahle kahle lento ekuhluphako? I-calling noma yini mbuyelo khona ekhaya? Kuyisikhathi kezafika iphupho kuwe ukuthi ufuna lapho futhi kufuna bekhona into oyilungisako emsamo ukuze kulunge ini into zakho mbuyelo khona ekhaya. Sekuphethe uhlala eMpumalanga ngimthandaza ngithi Swaziland ngiyeza nginani ngizonilaphela lapha eNgwane Park noma lapha eMbabane. South Africa wonke ngikhona sekuphethe eMpumalanga. UK, Zimbabwe, Botswana, America, sanibonani ngithi anganikhohlwa nguyena emkhulekweni. Sonke isikhathi ngiyanikhulekisa ukuthi kwanibusisa anikhanyisele. Imina okhuluma ngomthandaza mina mbuyelo khona ekhaya ngithi soon sosidibana kwezinye inhlelo lapho ukuthi khona ingabe isithunywa unaso yini la. Inkosi ibusise mbuyelo khona ekhaya. God bless you. Thank you.